Noma isiphi isimo obhekene naso, noma kuthiwa sibuhlungu kangakanani, ungalingi ukhathazeka abantu abakubuka esimeni, as long as wena wazi ukuthi uma uphuma kulesimo impilo yakho izoba njani, impilo yakho ngeke ifane nakuqala. Kunabanye abantu esibakhalelayo, sibabuke, sibadabukele, kanti bona bayazi ukuthi angibekezele, it's a matter of time. After this pain kukhona la ngizophumela khona. Sometimes ingenzeka ukuthola ukuthi awuboni la uzophumela khona, kodwa as long as mewazi ukuthi khona la uzophumela khona, mewazi ukuthi lesimo uzothi mawudlula kusona khona la uzophumela khona. Let me tell you kafishane, you know what, ukuthi yonke uhlobo lesimo, lonke uhlobo lobuhlungu osuke uphethe busuke bukhulelwe injabulo yakho, busuke bukhulelwe ihappiness yakho. Yonke impilo ebitter ongabhekana nayo imithi injabulo yakho. Ubobheka umuntu wesifazane mangabe ekhulelwe, pregnant, umuntu wesifazane mekhulelwe into eziphilayo, amapain abamaningi kakhulu. Mekhulelwe ingane ezozalwa, amapain abamaningi kakhulu, ngoba ingane iyaphusha, iyanyakaza, ibuye iphenduke ibheke phansi ngekhanda, iyaphusha. Uyabona, ngalesikhathi uzubuhlungu obukhulu, impumelelo yakho iyaphusha kuleyo pain, kukhona la uya khona. Mawukhulelwa into esifile, mawukhulelwa ingane esishonile, uzozala ingane esishonile, ipain ibabuhlungu, kodwa ayifani nepain yengane ephilayo. Nawe namhlanje le pain oyizwayo, kulobu buhlungu obuzwayo, ingenxa ukuthi impumelelo yakho iyaphila ozoyizala. Ngizothi empilweni yakho ungalingi ugive up, no matter noma ithini isimo sinjani. Lento eyikhulelwe inamandla, uzozala wena impumelelo enamandla. Noma sebekuhlebile, noma sebekhulumile, kodwa wena into ozoyizala inamandla. Keep on waiting, keep on, eqhubeka ubekezele. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.